ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa. Ngizwe isililo samadoda okhaleni lama yakhala athi yafi yabhubha imizi yobaba eminye iduze nokuvala ngoba emhlabeni kwabuna imbewu yesimilo bashona kuphi abantu besifazana abazi kahle ukuthi indoda kwena ifana noNkulunkulu inkosi kaleqiwa izwe layo ngisho ithole ephutheni wehlisiza ukhulume sakwabala amagama kwakumnandi kwathando ngalezo inkathi abantu besayihlonipha indandatho ngoba yona kayisenzi isimilo futhi kayisiqoqi kodwa indlela yokwenza nokuziphatha yenza isidima kumuntu wesifazane. Nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSimniko Mbungi. Ngiyanamukela khona la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel. Uyazi ke sikuzodilwa nama testimony akukho kunye. Ngikho. Mina ngumcebo mfana kaGogo Ngcobo omkhulu mashiya amahle fuze fulela unews ikade thina safaka umuntu enqini savuka sakhwifila ngathi namanye amadoda abiya ngamahlahla sabiya ngenkomo sengisho mina kunompunyumpunyana umpunywa bempethu umafavuke njengetangabala thu intombi zimbuka zihamba namasokazi thu ithambo lenyoka hlabela imzonda. Thokozani bogogo thokozani makhehla niyazi nani ke bese kunjena ke ngiphethe lensizwa le njengoba niyibona ke siyalulama manje ke si ready for ukusebenza. Ngiyiluleke nje kwezinye zezinye izinto yabo ukuthi ingaphambuki kodwa ke lokho ngeke ngize ngigcile kona njengoba kuyi podcast ngoba nawe namaphutha akhe njengoba nimbone kanje kodwa futhi at the same time nakhona akadeserve ukuthi abe kanje. So engakusho njengamanje ukuthi ke sinilethela ama testimony and lama testimony lawa nina niyazi nani asiphelela mkhulu asiphelelwa thina asiphelelwa so esizokusho ke njengamanje mntababa la ukuthi singabusa waste isikhathi angazi noma mhlawumbe wena khona yini ofuna ukuthi mhlawumbe uthi halamuzi mhlawumbe ungibuze kona ngokwesintu singadlula nje mkhulu noma mhlawumbe kungasibona nje isintu phese but into elanda la sibuya khona yabo because manje esikhathini esiningi wena mkhulu sinenkinga ukuthi thina ezabantu besilisa noma ezamadoda siyakhala abantu besifazana abasekho ngizathu thizini mufika nakubantu besifazane futhi bayakhala abantu besilisa amadoda abasenzi ngendlela so ngifuna ukubheka ngokubuka kwakho mkhulu ukuthi inkinga ikephi yini ebalekisa ubufazane kubantu besifazane ebalekisa ubudoda emadodeni siyibuka singayibuka ngayiphi indlela leyo nto leyo engakusho nje mfowethu ukuthi before nje ngize ngiphawule nami njoba ngiyinsizwa nje yakaNgcobo nje esandongena nje ebudodeni ngingasho ukuthi nginawo wami amaphutha yabo ngoba ngiyaphila ngisemhlabeni nginawo wami amaphutha uthola ukuthi mhlawumbe mengibuka nami ngithi mengihleli phansi ngibone ukuthi manje hayi ngingenza kanconywana kunalokho uyabo so ngiyacabanga ukuthi yonke into esukela ekutheni abantu bazibabuke kanjalo ngiyacabanga ukuthi okunye kwako amaphutha okunye kwako kusuke kwenziwe ngenhloso okunye kwako ukuthi umuntu ukhuliswe kanjani yabo ngoba mfowethu njengoba ukhuluma ngaleso sahluko leso ingoba mfowethu esikhathini esiningi abantu mfowethu abamadoda babathi mabekhula bakhula ngendlela yokuthi kwakhona into ekuthiwa ubusoka yayithakaselelwa leyo nto leyo ibekwa phezulu even nangalezi ayikhathi zasemandulo kwase kwaba khona ke lento mfowethu ke eyayigcina isingena ehambiselana nomthetho ukuthi abantu besifazana nabantu besilisa kuyoba u50-50 kwangashiyo ukuthi sisekela kuphela ukuthi kubalansiswane when it comes to 50-50 mebesho kwakukhulunywa mayelana nayo yonke into kuvulwa yonke into so yabhimba lapho ke mntababa ingakho namhlanje uthi uyabuka umuntu wesilisa mehamba nezintombi eziningi amakhehla nobaba bajabula bathi hey leya ni kuzoba isoka lela yabo lela kuzoba isoka leliya mebeyibona mhlawumbe isayibhobhodlwana yabo bembone sakhulu umfanyanso ezoba isoka mebeyibona ingane yentombazane engathi siyaqala siyangena ku stage ibonakala ihamba nabafana kukhuzwa ibhadi omunye ohlebayo uzothi hey lokho yangathi kuzokhula kube yabo le nto le mhlawumbe kuzobe isifele yabo uyabona nje uyambona uzofuza khonje mhlawumbe umncane noma uanti attract thizeni uanti wakhe le ngane yabo le nto le
ngokusho kanjalo mntababa kutshengisa kona ukuthi akubukeki komuntu wesifazane menamadoda amaningi but kuyabukeka okomuntu wesilisa uma nentombi eziningi. Ngobani? Ngoba dala ngezikhathi zasemandulo kwakuthakaselelwa ukuba yisoka. Yabo umuntu angathi mehlala emakhaya abe nezintombi mhlawumbe ezintathu eziwu3. Ingakho ke emakhaya kwagcina sokuthi ayike abantu bese befuna ukuthatha kugcina sokuba nalento yesithembu. Yabo lonto le but till today ayibukeki lento yomuntu wesifazane mangathi kuthiwa ufuna ukuba nesithembu ayibukeki nje mfowethu. Yabo lonto le angisho ukuthi ngisekela abafowethu bese ngilahlela odadewethu ngaphandle. Cha, angikwenzi lo, ngikhuluma ngomlando kuqala. Before nje ngize ngingene kuqala ngikhuluma ngomlando yabo. Ngoba mfowethu uyahamba yabhimba lento yo 50-50 in a way yokuthi kwangabuka izinto ezibalekile ezakha umuntu. Ngoba angikhulumi ngomuntu wesifazane kuphela, ngikhuluma ngomuntu wesilisa kuphela. Ngikhuluma nje ngomuntu ngoba even now umuntu wesilisa esikhathini sanamhlanje ungena no50-50 kumele uqale ucabange nawe ukuthi yazini ikhathi ayisafani njengaqala. Laba sebe nama rights. Yabo lonto le. So angithi nami ukudeda. Yabo ekutheni ngihambe ngalendlela le esiyazi kuyiyona. Ngithi ukuadjusta ngazi le. Yabo. Nawe umuntu wesifazane akusho ukuthi ke phela ke muhle nabangani bakho ucabanga ukuthi uSibusiso uyakufebela lapha bese emva lokho uthi wena nami ngizomtshengisa nami ngizothola usiphamandla ngoba ngathi kade like ngishela ngimlamanisa. Ngiyachitha nami usiyabhimba lapho yabo lonto le. Ingakho ke kugcine sokuba nani sokuba nezinhlelo zokuthi kubulawa abantu besifazane. Kube nezinhlelo zokuthi ba-abuse abantu besifazane. Kube nezinhlelo ngoba ni-introduce into engajwayelekile ebudodeni. Yabo lonto le. Uma ubona ukuthi umuntu wesifazane noma ubona ukuthi njalo umuntu wesilisa othandana naye useyakuqhelela usenza izinto engicabanga, qinisa inhliziyo yakho mntakamama, qinisa inhliziyo yakho ntokazi yakithi uphume. Ngoba lo aseqalile ukukwenza usiyatshengisa ukuthi ngeke kube isiphethe esihle. Unless umuntu ozo understand ukuthi yazini mina ngizohlala la understand ukuthi ngelinye lamanye amalanga kuyo introduce isithembu. Ngoba umuntu mekufebela ubuka aphinde leke kufebela ubuka aphinde leke kufebela ubuka usuyatshengisa kona ukuthi yena uyile ndoda le and ngeke uze kujika. Yabo lonto le ufuna ukwamukela. Yabo lonto le angisho ukuthi abantu besilisa bekho mfowethu abaneqiniso abathanda ngokwangempela. Bakhona mfowethu bakhona and bakhona bayakwazi ukuzi-adjust for the fact ukuthi kukhona umuntu ongakwazi ukuthatha umuntu onezingane eziwu3 amshade. Yabo kutshengisa kona ukuthi mfowethu bakhona abantu besilisa abasakholelwayo ukuthanda bangabuki ama-circumstances nama-situations nazo zonke lezo zinto. Ngoba umuntu unokuthatha umuntu amazi kahle ukuthi ubegange egijima estradini bese adlele uLimpopo boy ngithini manje. Kodwa ke bakwethu ke into enjalo nje bakwethu yabo ngeke ngize ngande kakhulu yabo. Akuzwakele mfowethu. Singavele sigijime ke sihlabe laba ngama testimony kulo sibeze ukuthi basiphathelile. But manje nithi mhlawumbe ngirong ngokusho kanjalo. Ningibhalele lapho ukuthi niqondise mhlawumbe ulimi lwami. La khona ngithe ukubhimba khona. Kodwa ke mina ngiqale ngablanda umlando wethu amanguni owamaZulu angisho njalo bese ngathi ukufakaza ukuthi mhlawumbe enye ezinye izinto ezakha lento yini ilama rights abakhona. Nongo understand ukuthi ikhathi seshintshile as-adjusteni madoda. Nongo understand ukuthi bathi besifazane asilanda umlando wokhokho bethu. Izalukazi zaziubamba umendo ngoba zazazi kahle ukuthi ke ubudoda akuyona into kumele uyilulaze uma umuntu othandana nomuntu wakho. Ngoba phela ngithi manje ugcina usuthi lo ngenza isilima nani bese ufuna ukumbukanisa nezwe umlulazi kanti usuyabhimba kaqala newokugcina alisekho uthando manje. Alisekho mfowethu. Kodwa angandi kakhulu ngoba itopic yangelinye ilanga le asivele singene phezukwani kodaba mntakababa. So uthi senze njani la sibheke ama testimony. Okay, so ngibhekise kuphi la? Bese siyaye. Siye phezulu, siye enzansi, siye phezulu, siye nje ezansi impela. Ngiyenza izansi impela, kodwa phela singaba asingene noma ikuphi mfowethu. Nala singene. Ukugcina. Okay. Ukugcina. Nazo. Ungeke. Ubuye ufaka futhi. Kanti kwenzakala? Okay, ngicela ukumshange nge-straight call mntakababa yabo. Simshange straight call ngoba i-network yethu iyabheda. Nangu.
Uyena umuntu esimfonelayo lo, alibhaliwe igama lakhe. Vele ngibabhala ngama-client abantu. Ngizayithola i-ring-ke. Hayi, le kuzoba ngathi uzoba fast nyana. Thokoza? Unjani salukazi? Nathi siyancenga la gogo. Yazi lana sishutha lento yethu aka-YouTube, yabo. And ngiyabona ukuthi uke wasendela i-testimony, yabo. Manje bengifuna nje gogo ukuthi halamuza usho ukuthi iliphi ikhambi elakwenza ukuthi uthole leya testimony leyana, and then emva lapho-ke usho futhi nakhona ukuthi i-testimony yakho ihamba kanjani. Okay, mkhulu. Mara, sekudala nje mkhulu ngasendela i-testimony. Angithi phela gogo siyaniseva. Bese emva lapho-ke sibuye sinifonele. Asinazi isikhathi sokuthi sifonele wonke umuntu wena salukazi, yabo. So njengoba nibaningi nje sihle sifona kancane kancane njengoba ubona ka-YouTube sihlezi sifonela abantu siyabazuma. So thina sisuke singazi ukuthi wakudala noma umusha, yabo. For a fact nje ukuthi wathola i-testimony nje, yabo, kula ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi ubalekile ukuthi abanye abantu bezwe ukuthi wakwasizakala kanjani. Okay, mkhulu ngiyabuzwa. Ngisacabanga igama lalesiwasho, uphenza yini igama lalesiwasho sami? Esasinjani gogo ukhala? Sisemali mkhulu, sibona lesisemali. Sasinjani ukhala silesi singasimhlophe? No, hayi lesi. Esiyelo. Lesi. Khanyisile. Ukhanyisile. Wakuphatha kanjani ukhanyisile gogo? Wangiphatha kahle ukhanyisile, nginanga kaHollywood mkhulu. Imali ayibuzwa kimi. Into za Hollywood gogo. Shuthi umuntu oyibhejelayo. Ayibuzwa kimi imali mkhulu. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho gogo ngoba kumele phela abantu bazi ukuthi iziphi iwasha abamele bagijimele kuzona if more ukuthi bafuna ukuthenga la kumina. But-ke salukazi-ke kuyangijabulisa ukuthi sithola i-testimony futhi nakhona yakudala. Tshengisa kona ukuthi abantu silesi mesibazuma kanje at the same time futhi nakhona khona abantu abakudala abazosineza ama-testimony, khona abasha futhi abazosineza ama-testimony. Kuyisibusiso ukuzwa abantu bakudala ama-customer akudala namasha ephawula ngathi, yabo. Hayi bese kuba isikhafulo mkhulu, uthuli nje uyazi ukuthi wabuyisa indoda ngesikhafulo. Yabuye igijima. Njengoba umuntu owathi ngakudala nje gogo, namanje usakhona ungixoxela. Ekhona. Shuthi ngishaye photo finish. Ngishaye photo finish. Manje walekelela ngesibambelelo wambamba gogo. Ngaqeda mkhulu. Ingakho-ke gogo uthi wena uyimesha yakudala sengiyabona. Hayi ngiyezwa-ke salukazi. Hayi kulungile gogo, inkosi ikubusise yezwa. Ngathi ngahlezi kukhanya. Thokoza. Hayi mfowethu asilande nomunye, yabo lana-ke nawe indaba yakho ukuthi shona phansi uyenzansi. Hayi mfowethu asibambele abala phezulu ngoba yabona manje ukuthi sigcine sithola imesha kudala laba ngani noma ikuphi la. Hey, wothi sibone-ke la simfonele straight call. Yashaba ingene. Ngathi namhlanje siyashesha ukuphatha. Hayi sibalanda nge-straight call straight. Asisabafoneli nge-WhatsApp. Thokoza gogo. Yebo baba kunjani? Si-right gogo. Yazi njengoba ngikufonela la gogo, ngiyabona ukuthi wakwasinikeza i-testimony. Manje sishutha lento yethu aka-YouTube. Noma ungashonga igama lakho wona gogo, besisacela nje ukuthi uthi halamuzi usho ukuthi iliphi ikhambi lakusebenzele ndikukhambela kanjani manje. Okay, bowufuna ngiphendule nini manje? Yeah gogo ngoba siyashutha nje basikhuluma live. Ingangithi ungalisho igama lakho. Indaba ngisebantwini lana ngisesaluni. Awunxese salukazi. Hayi ngathi makushaye straight break esihle salukazi yazi. Thokoza. Ngiyaxolisa baba. Thokoza gogo thokoza. Sibheke umuntu yawo. Bayamluka lapho. Ilukeliso kala. Mhlawumbe yilona nje likhipha. Wathi ngiboka ukuthi ngoba ngiyabona i-profile picture yasho uzimuhle. Hayi. Siphinde sibheke omunye. Ubuye futhi ngangena nje nomikuphi. Phinde futhi uthi isaphumile kancane ya. Ngehla khuphuka ngakhuphuka. Yangangena-ke lapho nomikuphi. Ngene inside. Okay.
phela abanye bayayithola into zabo so umuntu ngathi uzomfonela vela complainela athi hey into zami bengayitholi mina hey ngoba ipatient ayikho la ekhaya Singafuna ukusebenzisa. hayi kodwa kugcineni ngoba bayayithola into zabo asibaleki yabo into emnandi leyo nto kunje i-delay ngoba bathenga bebaningi yabo Bese umuntu akabona ukuthi seyingeke kanti idema ayifiki. yabo kanti lutho asibe sibheke omunye ngoba ngathi nalo mhlawumbe uyaluka sibheke la ngene noma ikuphi la okay simvalele lo sifonele lo straight call hey usabancomile uthi hayi Siyabathola kanti lutho ngiboshe lapha. so ayinconywe umuntu anganconywa nje akunconywa nje Ngibona. ufuna uzuze uncoma mase kuphele yonke into Ngoba angisheshile asheshile ukuncoma mfowethu hayi asibe sibheke omunye mfowethu while ibiringa kanje ukukhumbula labantu laba sebe okay asibe sibheke omunye la ngangenje imikopi lapha imikopi part inside hayi lo ngazazo na WhatsApp number changed imikopi yeah part inside smooth oh sir ashukthula mhlawumbe nje ucingo lakho li-off asibe sibheke omunye at the same time while silinde ukuthi i-ring phakathi awusunenile The telephone number you called cabange ingakho-ke kumele sivele sithole omunye heyi kwaze kwanzima yabona nje ngokuncoma kwakho futhi iyona inkinga umoshe wayiqeda at least ilo ngathi angayibamba nkosi yami eyi asibe sibheke omunye while ibiringa kanje wabhizi abanye phela basemsebenzini iliyodwa ngangena phakathi inside sibheke ukuthi lo singamthola yini sivale lo ngoba usethatha isikhathi ukuthi aphendule yobuyela thina sesiqedile hey angazi mfuthu asifonele okugcina bese ngatholi umuntu ayisivele sivale babonile naba bantu ukuthi hayi sizamile phela sengaze kushona ilanga kuze kuphele nesikhala sokurecorda awu phakathi inside yeah sizwe la insizwe yakithi ngiyibona la ngathi sejimi noma ngazi noma ikuphi la ngibona siphathele ngathi ngamthola Thokoza. Hello. Yebo khehla lami right. Ngiyaphila kunjani? Hayi siyancenga la mfowethu. Yazi ngiyabona ukuthi uke wangisendela i-testimony mase siyabheka la nabafowethu. So sishutha la into yethu aka YouTube yabo. And futhi njengoba sishutha lento yethu aka YouTube noma ungashongo nje igama lakho usho ukuthi wathenga liphi ikhambi and ukuhambela kanjani mntababa. Just ukubuyisa ithemba nakwabanye abathengayo. Hayi akunankinga khehla lami. Hayi mina khehla lami ngathenga le ukudala le combo le ihamba bathini 1 minute remaining. Le yokususa ubumnyama. Yeah, lokususa ubumnyama but bukune iyimbezi zenhliziyo phakathi. So nje wena into zakho zakulungela kwase kuhamba kanjani ke lapho? Hayi nasesipanini ungathi kuthulekile kuyabheda mkhulu kwathi kwavele kwashintsha konke yazi. Wathola ama sales wathola yonke into nje kwalunga.
ngathola yonke into nemali yangasabaleki dibe ibaleka ngakhona Usuke kunesichitho khehla lami. kungaba kunjalo. Hayi, siyakubongela mntakababa. Ngathi uNkulunkulu angahlezi kubusisa njalo yezwa. Kubonga mina. Udlondlobale njalo into onozenzayo nogogo nokhokho bakuvulela ikusasa elingcono mfowethu. Siyabonga, thokoza mkhulu. Thokoza khehla lami, thokoza. Hey, Mali uthando. yaphela nje kahle mfowethu ne-airtime vele sesiqeda. Hayi mfowethu ngiyacabanga ukuthi abantu asibavalelise mfowethu. Asibavalelise uNkulunkulu. Akukhona ofuna ukusho. Hayi ngasho nje ukuthi kulaba ke abala ekhaya le abama customer like abasema groupini nayo yonke lonto nabo Facebook futhi kona wonke umuntu njengoba bengilimele ngibonga kakhulu support yabo le nto lesho uNkulunkulu kumina nakuwena mkhulu ngibonge nje kakhulu yabo so babaqhubeke nje basupporte basifollowe balike nayo yonke le nto leyo sibathanda ukufa. So nje bakwethu-ke njengoba nazi ukuthi ngisebenza kanjani mina la ekhaya uma uthengile uma uhlala eJohannesburg uyadilivelwa akudingi nanokuthi uzungibone uma ungaphandle waseJohannesburg sakukhoriyela it's either uzothenga le Pexi le eya 7 to 9 days which is u60 rand ya 3 to 5 days which is u110 bese uthola inkambi zakho ke and then bese ke sikunikeza ama instructions ukwazi ukuthi uyisebenzise. Yebo la ekhaya baningi abantu abathengayo so uma uthengile ibe nepatience ungatatazeli ekugcineni uzogcina uyitholile inkambi zakho ngoba kunokuthi mesishaya special ngesinye isikhathi ugijime kuthenga abantu mhlawumbe abawu400 300 sometimes 500 so wena uwedwa so ungazohlula ukulinda kulinda labo abantu abawu400 something. So angifuni ukwanda kakhulu ke ngoba even nangasani nama Sundays ngisa abantu emanzini bayogezwa ngiyangibona ukuthi ngisawumfana omncane osayithanda kodwa ke khumbule ama testimony mihla namalanga uzowathola la ekhaya cela ukwehlela ngenzansi inkosi kuphuwe njalo thokoza Ni like, ni subscribe sihlangane okuzayo. Thokoza.